Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to enye ivideo. Ngiyabonga kakhulu for coming. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangabe kenzi njalo and ukulike ivideo as well. Now guys, asikhulumele ngalezi ezibuhlungu ezingenile ke kuthiwa ke akaseke emhlabeni ke udade uWinnie Khumalo ongumculi bafowethu kuthiwa usedlulile njengoba bebhalile lana kuthiwa ke indima yomculo seyiphinde yagqimeka ingozi ngokudlula emhlabeni kwesihlabani seAfro House. uWinnie Khumalo wodumo lwengoma ethi Let Me Live My Life nethi Hey Light ngokusho komndeni uWinnie ushonele endleleni ephuthunyiswa esibhedlela ngezithuba zabo 2 emini. Ngicabanga ukuthi into yenzeke izolo emini njengoba mina ngirekhoda ivideo namhlanje. Base bekhuluma lapha ngoRethabile indodakazi yakhe bathi umunye ke uRethabile kushona unina phambi kwakhe njengoba kuthiwa ke besendleleni eya esibhedlela. Bathi uqhemeke udumelo wengozi umculi weAfro House uRethabile Khumalo ngokudlula emhlabeni kukanina uWinnie Khumalo. Okhulumela umndeni futhi obesondeleni kakhulu nomufi usabelo ntombi eziningi sithole uthe uWinnie obena 51 udlule emhlabeni ephuthunyiswa esibhedlela iChris Hani eBaragwana eSoweto ngezithuba zabo 2 ntambama. uRethabile noWinnie bekungamathe nolimi futhi bebesebenzisana nasemculweni njengoba kuRethabile ubesengaphasi kwenkampani kanina iWenke Music njengoba bekufanele kube uRethabile ophendula abezindaba. Lokho akubangi kusenzeka ngoba ke evuke kakhulu umunye emva kokushiwa unina. Namanye amalungu omndeni kuphoqelekile ukuba aduduze uRethabile. Kwenzeka lokhu nje uRethabile usanda kubuya esibhedlela emva kokudliswa ngothize. Siyakhumbula lapha ukuthi ungene ephuma esibhedlela uRethabile kuthiwa ngathi udli poison intontoni bafethu simbone sesibhedlela noma wakhe ngalesi sikhathi. Untombi eningi uthe uWinnie wodumo lwengoma ethi Let Me Live My Life nethi Hey Lady ubegcine ukukhuluma naye ngabo 7 ekseni. Ubelokhethi akazizwa kahle uthi ngithema ngithola isikhathi ngizoza ngizombheka wathi angikhululeke ngisashaqekile ke sengizwa ke ngesililo ntambama ngabo 2 eqhubeka kuntombi eningi uthe uWinnie bevele engaphathekile kahle kusukela ekuqaleni kukaNovember nyakenye. uWinnie owazalela eMfulo North eSoweto waqala ukwaziwa emculweni ngeminyaka yo1980 eseneminyaka yo15 waduma ngenoni elalithi Hey Light nelithi China China. Wabuye wakhuza ibuya ke album yokholo eyayithi Zono Zami waphinde wanyamalala emculweni wavumbuka ngeminyaka yo2000 ngenoni elithi Live My Life futhi eselingisa nasemafilimini kaChikothala. So ngaphandle kokucula yedwa ubuye waba yilungu leqembu lezintokazi iGalawa Chiquita. Ushiye emhlabeni indodana uThando noRethabile indodakazi yakhe kuze kuyoshicela kungakaqinisekiswa ke ngezinhlelo zomncwabo. So ngibonile story trend abafethu ukuthi akasekho ke emhlabeni uWinnie Khumalo. Shame you guys, may he so rest in peace. Kwaze kwakubi ke konke lokho.